Mina namhlanje ngifuna ukukhuluma ngabantu abangoni, khulume nabantu abanezingane ngaphandle kodwa abangazoni, abanezingane zabo ezizalwe yibo kodwa abangazoni. Ufuna ukuthi namhlanje ezinye zezinto ubona ubambezeleka impumelelo kanti khala abantwana bakho, khala igazi lakho. And uNkulunkulu akakwazi ukwethemba ngezinto eziyaphambili kodwa kube ngemuva kukhona abantu abakhalela. Empilweni ungavumi ukuthi kube khona inyembezi eziphumayo ngenxa yakho. Ingakho ngizothi namhlanje ake yime kule game kumadoda angafuni ukondla abantwana bakho, ukuthi wabathola ungashadile nalo mama wayo kodwa mondla umntwana wakho umntwana wakho. Ayime le game yokungazondla ingane ngoba njengoba ikhula kudala inhliziyo ebuhlungu kuzo. Namhlanje sibanjwe inkunzi kanti ingane isikhulile izama ukhipha ipain engaphakathi. Mayibona umuntu wesilisa icabanga into engayibulala, icabanga into engayephuca izinto ngoba yithola ngemnganeni bazo ngoba uyisakazanga inani. Onke amadoda anezingane ngaphandle ayizalile noma ngabe ngashadile, qoqa izingane zakho, uqoqa igazi lakho, uzondla izingane zakho. Lezi ingane namhlanje usagijima kungenzeka ukuthi kusasa izona ezojika, lezo oyithanda uhlezi nazo kube izona ezikubangela iBP kodwa lezo wayithola ngaphandle mawayinaka izona ezokuthatha zikubeke phezulu. Ngamanye amagama ngikhuluma nabantu besilisa bonke ukuthi ake sifane nenyoni ngoba inyoni ukhozi ngiyalithanda, ukhozi lwesifazane alwethembi ukhozi lwendoda uma ngakaze luluphuve ukuthi luyikhomitile yina. Uma ukhozi lwesifazane kufika olwendoda luzopropose luthi okay ngiyaluza udaba lwakho kodwa ke sindize siye phezulu. Ukhozi luyaliza luyaphezulu luphethe uthi ukuthi makuphezulu phakathi nendawo lulidedela uthi luphinde liqhubeke nolwendo